ngicela nje ukuthi ngizwe kahle kahle ukuthi uyimisele ngani ngalento yakhe yepolitiki, uyafuna ukuyiyeka? Because enye into engingayi-understand ukuthi side phela lesikhathi kumele ngabe khona okusile usungenzele khona, kodwa nje busy nepolitiki and une-hope engekho yokuthi usazothola amathenda. Yimaphi lawo amathenda because awuwatholi? Imali wemama, so usuke endlini ne, usuke endlini ungiletha lana ebantwini engingabazi, uzongibikela ukuthi mina iy'nkinga zami ngazi ney'nkinga kanjani nepolitiki, kodwa ngihlezi ngikutshela ngazi iy'nkinga zami zepolitiki ukuthi siba right, kuzona ukuthi le nto le ethasendlini why uyiletha la angazi yazi. Kodwa ngiyazama ukukhuluma kahle nawe endlini, uvele ungibhekisele. Mama, ngicela ukuchazela ubhuti ukuthi okay mina since nginga-understand izinto zepolitiki, ngicela ukuchazela ubhuti ukuthi ngimchazela ukuthini uba kanti ongilethile la, ngithi umfakelane nalo muntu ey'nkingeni zethu, why umfaka yena manje? Ungilithelile la, usizo lami, usizo lami. Indoda yakhe ibe present empilweni yakhe. Lalela, Hayi indoda yakhe ibe lalela webafu, lalela. Mina yabo mina ngiyi-activist mfowethu, yabo ipolitiki ngayiqala from high school, ngaza ngeza naye e-university, ngize ngihlangane nawe. Wena ngihlezi mina ngihamba nabantu abaguti kabi, ngihlezi ngikuphathe endaweni, sihambe namakhansela omkhizi, uhlezi ukhona nawe. Wena wahlala namakhansela la omkhizi, ngikuhlalisa noSabatha, ukhona? Uhamba nabo, uyangithatha ngithi ungisa kubona. Ngiyakuthatha mama, uzohlala kwi-Francis, angithi basaba ngishayelisa iy'moto zabo mama. Uyazi ukuthi basala benzeni kimi? Imali. Uyazi mhla ka-12 but mhla ka-12 ulo bamfonela kwathiwa kwaku something to 12, kwathiwa woza ngazi uye endaweni ukuthi kuyiwe Cape Town. Ngiyakhumbula. Okay, yes, kuhle ngoba uyakhumbula. But lo guy lo owayekufonelile wabuya weza la endlini. Yes. Amasimba lawo washowe mama, utaki utshela ukuthi ugayi walala nango ngenxa ukuthi ngangihambile ngaye Cape Town. Uyazi ukuthi ngangenzani mina eCape Town? Singilalile, uthatha pho singilalile. Kwenzani mama? Ukuthi bayabuya beze kumina. Benzeni kwena? Uyazi abangi-WhatsApp iPhone yami, bona labantu ohamba nabo. Mama, bese ngeke sikwazi ukuyilungisa lento endlini before ngilethe la. Awukhulumi. Bese ngeke sikwazi ukuyilungisa lento endlini before silethe la. Ipolitiki nje wena. Nginake ipolitiki ngi-activist mfowethu, ngisamncane and bonke intsha nami uyayibona la esikhathini samanje igxile ema-drugsini. Ubani ozoguqula isizwe if thina sesibangaka singafocus kwipolitiki ngoba uyabona lapha phezulu kwenzani. Angazi u-activist or activist. Lonto yakho yenza ukuthi ungamnaki mama. Mama nginginaki wena? Awusanginaki. Anginginaki wena mama? Awusanginaki. Mama musuqamba manje, yabona lo dodo owenzayo ukuthi ungilethe la. Uyabona lo dodo owenzayo ukuthi ungilethe la. Ngikhisa kakhulu ukuthi labantu abathembile babuye bezokhuluma nami, bayangifuna, bafuna ukwenzani? Bafuna ukwenzani? Yes, wona ucabanga ngani ukuthi bangenzani? Ungekela. Yes, ungekela. Hlala phansi mfethu.